Sabo ukubuka ekhaya seyidlile imali lapha. Kodwa yazini into elokhozo ukuthi mina ngangithi wena ngithatha imali yawuphela imali kwakuyami imali wena imali uyayithatha uhambe uyodle izinto zakho. Izinto zami ngoba ngisenginto yasendlini. Angithi ngisengayilento zokuyiqwala lokho uyiqwala. Hayi bo. Hayi angikho wrong. Awu manje wasephushwa wena. Uyambona ukuthi unjani? Ngiyamanje Yabo njengoba nje enza ngathi u-right akekho right. Cha uyangithusa ngoba uthe uyamshaya ma. Uyayezwa leyo nto? Hayi ukuthi vele uyangishaya. Angikaze ngize ngimshayele Hayibo uyangishaya. Hayibo uyangishaya wena. Izinto udla imali yonke. Ayidla imali uyasabuza awukazi kodwa umshaye. Angikaze ngize ngimshayele hayibo. Ngicela ukuthatha le thuba kubingelele mbukelo weBlack Life TV isiqephu sesithi izinkinga zomndeni with myself Mlangeni Makasela. Please make sure you do the right thing. Uma ukuthi nje uyaqala ukubukela lo hlelo enza sure ukuthi uyalike lapha na ku subscribe bese nje khona kuzoba lula kakhulu ukuthi uthole inhlelo zethu every time ukuthi content iqhamuka entsha. And uma ukuthi futhi awukazi ulike mhlawumbe ama episodes ethu please mawathola interesting like share and comment. Singakujabulela kakhulu lokho as Black Life TV. Mina Mlangeni Makasela angithatha le thuba ngibingelele ubaba seduze kwami. Sawubona baba unjani? Yebo sabona sisunjani. Ngiyaphila. Njengoba usuzwile Mlangeni Makasela from Black Life TV usiphalelile baba kodwa ngicela ubingelele umbukeli bese uyazisho ukuthi uba wakaba and ufisa sekusize ngani. Igama lami ngolungane wanene. Usizo lami engicelayo kubantu engibacelile bengicela ilento le inkingi yami sinenkinga nonkosikazi for okwasikhaya ukuthi asibonana kahle ngokuthi mina nginako ukuthi ngiphuze bese ngixabana nonkosikazi kodwa inkingi yami unkosikazi usenza into wrong angibeka isandla lethame ngibeka isandla and angikwazi ukuthi ngilokhuze ngoba ngibaleke lento le GBV yebo ukuthi mina ngikwazi umbeka hayi ngoba ngimnqena nginenkinga ukuthi angikwazi ukuthi ngingambeka isandla yena kodwa into ayisho yena ukuthi yena mengibeka isandla ukuthi mina ngirong kodwa yonke into mina ngiyayenza ayikho into ongayenza uyasebenza baba hayi yebo ngiyasebenza uyamnikeza imali baba hayi imali ke ngikwasemalini imali uyena ikhadi lami lihlala kuyena we kanjani no inkinga yami ukuthi ngenzela ukuthi okay ngiyaphuza but meme lokhozi ngiyakwazi ukuthi mina khona imali mina ngiyasebenza and futhi khona ama piece job engikwenzayo lethami bese ngihamba ngiyophuza kodwa hayi bantu angibi nalokuthi mina mhlambe ngiyamlokhuza mhlambe ngikhona amantombazane engihlala nacho awumchitheli cha kodwa yena uyakubhaka yena uyaphuza mama aphuza hlobo uyayisontela uyasonta abuye azoshaya wena ebuye esontweni angithi khona lento ke engizokufuna ukutshena yona ukuthi ilokhuza ilento igqokile gqoke ilento le ugqoka ilento lo ugqoka isikhumba semvu not ugqokele abantu la ugqoka isivatho kodwa inhliziyo ayikho la balidayisa ivangeli amakhola yabo mina into engiyisho ukuthi engicela ukuthi ngingicelele hayi bandla ayeke isandla hayi bandla hayi ngoba uyangibona bonke abangiyakushaye mase sihambile emva kokuthi sizama uxazulula udaba ngendlela alunge ngayo ayi uyangidida ke manje baba ufika lungi aphinda akushaye aphinda akholwe cha ngisho ukuthi ngendlela alunge ngayo umumbuko hayi ulungile abantu kodwa mhlawumbe ungahamba musuhamba wena ziyakhala
Uyanqena yini ukumbopha? Yabona ngasembopheni hayi bantu angikazi. Ukucabanga. Yabona ngasekubopeni. Ehhe. Ngibopha unkosikazi wami. Manje kunokuthi akushaye mekulimaza ilanga kushisa amanzi. Ukushaya kanjani nje mhlawumbe? Ukushaya ngeimpama ngethawula elimanzi. Manje yabona nje into ikuyenzeka ngeke ngasho ukuthi kangakanani kodwa hayi bantu impama ngiyazazi. Serious. Ngiyazazi. Umajazi nje wena. Abuka manje. Yamkhumbula umajazi kodwa. Ngiyaya amajazi. Hayibo. Phela siyahlala noma kufika ngenza nje urelax because lo daba lu sensitive kakhulu Kodwa yazi bakwethu imento esingayilungisa kanjena. Umama mhlambe ngezwe ngaye ukuthi singakwazi nokuyilungisa lento. Asizame ukumthola. Ngimbize. Okay. Yezela imbukeli we-Black Life TV ubaba. Kambe ubaba uthe uba isibongo? Ulungano wane. Oh unene ya. Ubaba unene echaza udaba lakhe libeyithebeni ukuthi hayi uhlushwa umfazi. Hayi akamshayanga umbulele ngangizwa ngumajazi kodwa ke angihambisana leyo nto iGBV nje bafethu angithandi because in most cases I'm sorry in most cases hlezi kuthiwa abantu besifazana abahlukunyezwa kanti nabantu besifazana nabo abantu besifazana bahlukumeza abantu besilisa of which akuyonto right ngoba bengase ngempela ubabunene athi uyayiphiniselela ngabe inyinto ngathiwa justice for uMesisinene sikhathela amadoda asibulala kanti nani naso isandla irole enidlalayo ekuthenini nihlukumeza abanye abantu. So nje ukuhlukumezana akukho right as sizoqala nje 16 days of activism bafethu I don't think that is right. Right now ngicela ukuhamba ngiyolanda umama ngingasimosha isikhathi ngikhuluma kakhulu but I pray to God ukuthi ngikwazi ukuthi lelu daba ngilihandlishe ngendlela right ngingabi ngingathatha side ngoba I'm against iGBV. Asimlanda umama. Kulonyaka zijike kakhulu izinto ingabe ubaba wengane akafuna ukwadla khululeka ungakhathazeki izinyembezi zomntwana zizomenza ikhiphe le mali uthatha izinyembezi zomntwana uyihlanganise nalomuthi obizwa ngezinyembezi zomntwana ebese uyawukhulumisa njalo mayithola imali uyohleze ecabanga ngengane yakhe kulonyaka bazoyikhipha le mali ufuna ukwazi utholakala kanjani sondela mzala ukuze ufake order lakho babhalele noma bafonele eBlack Life Traditional Pharmacy u062 2197748 adeliver noma ngabe kuphi. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Welcome back imbukeli we-Black Life TV isiqephu sethu sithi izinkinga zomndeni with myself Mlangeni uMakayisela sisakhona ke emndenini ubabunene mesibhalelile ke wasesufisa simandla singenelele emzini wakhe njengoba umuntu echazile ukuthi hayi uganwe nje usisi omuhle wasesuzosibizela yena simbone nangokusisi ngicela usasele ithuba kubingelele mawonjani. Yebo ngiyaphila. Siyaphila nathi ngicela bandle bingelele umbukeli we-Black Life uthi nje sawubona. Sanibona balandeli Black Life. Okay, thank you so much. Uma ubani? Mina ngumamnene. Umamnene. Yes, Mrs. Nene. Yeah. Uhappy lo seduze kwakho? Yebo. Yamthanda? Ngiyamthanda kodwa izinto azenzayo ngigcina ngingasaboni leso limi naye. Oh. Yebo, ubaba wengane zami umnene wami ngiyamthanda. Ngiyalapho. Nina abantwana bangaki? Sinabantwana abathathu. Bakhulile baneminyaka mingaki lapha emagcini? Oqala uno-30, owesibili uno-15 mase kuthi lokugcina uno-12. Bahlala lana ke lo 15 no12 bahlala nani endlini? Njengamanje abekho kodwa ekhaya njengamesimo sokuthi kunenkinga zakho ubaba wabo uyabe asihlukumeze mesephuzile izinto azenzayo zenza ukuthi bagcine bengasathanda ukuhlala nathi ngaleso sizathu leso ngoba abantwana phela leso akakulokhuzi kahle. Seneminyaka mingaki nishadile no baba? Sino 25 years. Wow, beautiful. Nashada ngo-2000. Yeah. Wow, yazi imbokodo. Akuhlaleki phela manje emzini abantu bangena baphuma. Yebo. Wena usayibambile nje kanene. Ngiyezele ngoba phela ayikho into engizoyenza kodwa nje hayi kunzima kona. Ama-in-laws kanjani niphethe kahle? Hayi ama-in-laws bona asekho emhlabeni asashona. Kodwa nje beku-right besakhona bonke. Bebe-right kodwa ngoba bekwazi ukubuye bacontrol isimo bakwazi ukubonisa amasesero ukuthi hayi lento awusenziwe kahle. Kodwa nje banele bahamba vele babheda kakhulu.
Ubaba Mnene yini inkinga yakhe kakhulu mhlawumbe kwi-relationship kade kuhlupha namantombazane? Nowaye akahluphi ngalapho, uhlupha ngophuzo, uyaphuza nangumuntu. Hayibo, angingongozele ngosifungilele ebusuku, angingongozele enze into ngithi ngiyamtshela ngithi ngicela ungayenza into ukuthi athi ngiyaxolisa ngisayize ayiphinde same thing kade ngikhuza wona aphinde enze leyo nto. Manje le nto kwayimini iyangihlukumeza ingakho nje ningenza decide ukuthi ngisuke kumina ngenxa leso sizathu leso ukuthi ngisho sesilele uyasihlukumeza. Abangumsindo enza yonke into. Kwamla. Yebo, ngelanga ngamthuma upende. Ngithi ngifuna ukulungisa njengoba kuzoba i-festive. Ngithi ngicela uyosithengela upende nginikeza imali 1.5. Wathatha imali yepende wahamba waba yi-president waphulisa abantu ngayo, abantu ngayo. Wabuya imali kapende ngekho uyidle wangalala ngisho endlini kokwesi. Esesaba ubuya. Sesaba ubuya ekhaya seyidlile imali kapende. Kodwa yazini into elokhozo ukuthi mina ngangithi wena ngithatha imali yopenda. Imali kwakuyami imali, wena imali uyayithatha uhambe uyodle izinto zakho. Izinto zami ngoba ngisenginto yasendlini. Angithi ngithenga lento zokuyiqwala lokho kuyiqwala. Hayi angikho wrong. Hayi manje wasephushwa wena. Uyambona ukuthi unjani? Kuyimanje Ngiyaxoxisa. Yabo njengoba nje enza ngathi u-right akekho right. Cha uyangithusa ngoba uthe uyamshaya ma. Uyayezwa leyo nto? Hayi ukuthi vele uyangishaya. Angikaze ngize ngimshaya, ngimshayele Hayibo uyangishaya. Ukushelana. Hayibo uyangishaya wena. Udla imali yonke. Ayidla imali uyasabuza. Awukazi kodwa umshaye. Angikaze ngize ngimshaya, ngimshaya. Hayibo. Ngimshaya ngoba fanele ngimrespect. And uyakholwa. Ngicela ukubuza ukuthi mina ukushuthi mina ukuthi mhlambe ngibe nelento lento le ukuthi ngikwazi ukuthi mungishaya ngempama ngihambe emtshebheni, ngihambe ngemtshebheni mhlambe ukuze ukwazi angabe ngimvezela inanti iproof ukuthi ukushayile. Wena uyangishaya. Hayi uyangishaya. Wenzani? Mama uyakholwa, uthe uyakholwa uyavatha nokuvatha. Yebo ngiyakholwa. So uyamhlonipha nje umyeni wakho usozwa mshaya. Inkinga mhlawumbe nje ukuthi kade ubekezele kunzima usizwe yini uba Kona ukakusiza. mangasho-ke mhlambe lento khona ukuthi yazi khona into ekanje wesisi. Uyabona ukuthi unjani? Mawuthi uyakhuluma afuna ukuthi ukulale umlali ukuthi uyena ufuna ulalelwe yena nje wena ungakhulumi. Ngoba njengamanje ngiyabachaza ukuthi kwenzakalani. Uma ngabe umtshela into uthi akenze into le akayenzi lento so kwakhona la engagcina mhlambe sengimbeka isandla kodwa hayi ngenhloso. Kanjani? Hayi ngenhloso ngokuthi nayo indlela eza ngayo endlini efuna ukushaya. Kanti nesandla simi kanje. Wavela wayishaya. Awuzange wena uthi. Angizange ngize kumenze njalo. Hayi ngeke ukukhohlisa bami mina ngidlali. Ngiyatshela sesikwenze kanje ngisuthi yena wasehambitshela abantu ukuthi ngimshaye ngempama njengoba ngamphusha mina kanje ngoba uyena futhi wayena. Usukola? Yes. Usukola? Cha wena uhlezi nje ufuna uphuzile uhlukumeze. Yebo usukolodwa. Mama yahlonipha impela umyeni wami kodwa nje hayi yahlupha. Mama sikhuluma iqiniso. Uyamshaya ubaba noma umshayi? Hayi mhlambe angazi ngikhumbula kodwa ngimshaya. Awu angikhumbula. Kodwa kuyenzeka yini ungakhumbula ushaya umuntu ukuthi umshayile? Kusiyami. Yabo nje mangikhuluma iqiniso uyabona lo baba lo. Uyahlupa. Uyahlupa. Yabo makuthiwa khona umuntu ohlupha unangu. Uzuhluthuke nawe uzubona ukuthi ayingeke phela. Hayi imani hayi kahle. Uyabona kanjena ngicela ungeze Seniyavumelana manje. Asivumelani khulileka wena hlala la ngoba mina ngizosiza wena. Bese wenze njani manje ngoba usuka nawe usuhluthuka thina abantu sisazane siyahluthuka. Bese uvela ucike uvela umshaye ke kungaqondile kodwa uyamshaya. Ujwayele futhi kaningana ukuthi imebheda nje umbona ngathi akenzi kahle uvela uthi manje kube ngazi ukuthi mina ngimhloniphi. Cha ukushaya umuntu vele ungamhloniphi. Kodwa nami ngisuke sengiphoqwa isimo ngoba into azenzayo azingiphathi kahle. Manje uzizwa kanjani ukuthi nendoda eshawo wena everyday ngathi ingane yakho? Cha mina ngeke ngamtshela ngathi ngoba utshwala ngizwani nabo. And lento azenza mase ephuzile ziyangiqaka. Cela ukuthi avele sifake i-divorce aphume kumina. Ngoba nama usukhathele ukumshaya. Angikwazi ukuthandana nomuntu ngithi umyeni amaphila. Ayikho i-divorce. Kodwa uyakholwa ayikho i-divorce kaZulu. Hayibo shani ngeke. Namana kunjena yeke. Wangena.
Wangangenisa uzophuza. Washayisela kwashitshana yini? Kwashitshana inani. Buka thole thole. Yabo nje legugu kanje uzonayekelwa yila mantombazane lawa ahamba nawe ayikade bephuza imali athi kuyimali leyenza ukuthi ushaye. Yes, lezo imshayi kuyimali uphuza iphi imali yapente. Ngicela ubuze imali yapente ishonise ngapha first pente njengoba kuyi festive. Yabona imali abanje akayazi. Iphi nene imali kapende kodwa-ke nawe? cha imali Kodwa uthi ikhadi lihlala kuwena nje Chomi. Uyathatha hayibo. Uyaqala ikhadi elingasebenzi. Uyalithatha ikhadi elingasebenzi asilahlekile ikhadi abantu seyolishintsha siyafika imali ayikho. Manje umshayeli abe no-blue eye. Ingoba phela ubeyithatha imali lo manje funa ngenze njani? Ungaboshela leyo nto. Kuyenzeka wona. Funa ngenze njani? Angitshintshe ikhadi. Yakhathi ngiyelokhoze ngithi mina hayibo ikhadi hayi mina ngiyafika ikhadi anamali. Uphuzile yena namhlanje. Abantu umbona ngiphuza ngoba sathi ngiphosha. Utshwala nje impilo yakhe. Hayi angikaze ngiphuza Ukani. Guys ngoba nithanda kamnandi kodwa le yokushaya nebhorayo. Intelo nje wangedemsha ukuthi mina uRussia mnyama ukuthi nje kuphela udako utshwala asihlukumeze ebusuku sile. Bese uyamshaya nawe. Musu kule bese uyahlukumeza ngoba wena nawe ukuhlukumeza ukushaya umuntu physically. Imase imake sesifana mina ngivumela ukuthi afike ebusuku ngabo thusilele esivusa sihlumeza abangumsindo. Kufanele ngivumele induku. kodwa imali every day fanele uthole ilokhuzane phela lento le i-wrong mhlawumbe uthole ucepheshe njengomuntu oseshadile osemdala omama esontweni baku-advise how to handle the situation. Cha kusesesakwenza silokho kwahlula so yasiza le isibhakela ngiyabona ngade sakulokuthi ngiyabona ukuthi egcineni ayisizi kodwa ngiyabona ukuthi ugcina ngimlimazile noma sivele exactly my point uzozumshise ngelinye ilanga amanzi abilayo vele bengifisa lokho ubuyahlupha amagoje mina sengizobulawa ngamanzi abilayo cabanga ngicela singise sihluka nofoni hayi bo angisoze akazula akaze siyenze lonto ngalobola nje mina ngiyakuthemba ukuthi ngalobola nje hey ngekhathele sekufele engikhathele khona mina usukhathele ukulwa ngalobola wenkosikazi wami ngakulobola ngeke ngihlukumeza hayi bo ngakulobola kahle ngesikhathi engilobole wengaphuzi mami ngesikhathi engilobola wayengaphuzi phela mayesho kodwa ngathi ngabona ngithi ngifuna ukuthi maye hayi bo ngaphuzi hayi unamakho ngangiphuzi uyakwazi sasemvalweni lapha ngamshela eJonguza hawo yazi nangichaza sasemvalweni ngamshela uyiphuzela wena nene yabo mekusina lapha kuvalele umvalo eJonguza esina naye eyintombi wabona indoda naye ngiyibhungu nawe manje yini inkinga yakho cha phela mina nami usuyahlupha hayi uyahlupha ezwa kodwa ukuthi inkinga yakho usuqomile luso mina ngikomandana kodwa nje akithanda ngathi ukuthi wena wayibona nje lento usungibuka nabantu ukuthi inkinga yami angizwani hayibo manje babantu babonga ukuthi mina abafana la abantu abafana engikhula nabo ngihleli nabo usushawe intombazana kuthiwa ayi umajazi unkosikazi wakho uyashaya wena ulokhozi uba majazi ngiyashaya mina ngomajazi nango sisi uyathi ngomajazi manje cha kodwa ngisengakusukela kodwa niyathandana nene yazi ngiyakutshela for free ngomajazi mina kodwa uronge yilokho efanele sidile ngakho phela ukuthi sikulungisa kanjani no ngeke uyilungise lo usefunana nehlukaniso ingane zami izothini ngeke usahlukana hayibo ufe wakuthatha ngabe kade ayitholele omunye unkosikazi manje usumngaka uma kuthi uyagula unakele uba usuwakhokha wena lapha kubi kaba kini uma kamsomo wathatha ngesikamsomo akhipha inkomo zakho wacacela so ustakhe nawe kuphela nje fanele nilungise inkinga niqhubeke nithandane buka nephi kanjani phambi kwamakhamera kodwa yazini into cha yena ngiyamthanda shabo mina ukuthi izenzo zakhe zokutshwana mina ngamantombazane uyazazi mase ukutshwana ngicela ukutshwana imali isimuzi uthini bangaki abantu befazane abebabona yabo eyitshitshi lapha eyijongosi zaziningi intombi wakhetha ezayifuna ulungane cabanga wakhetha bani cha mina nami phela nginankinga ngiyakuthanda ukuthi nje uhlupha ngotshwala hayibo yabona utshwala kodwa ulungile noma edakiwe nje
akukho kulunga sesima uzohlukumeza umuntu usulele leyo nto leyo Yini ukuhlukumeza? Angitshela izinto ukuhlukumeza ungqongqozela umuntu phakathi nobusukulele ngo-1 no-2 i-abuse leyo. Yazini mina lokho ngiyakubona ukuthi kuyasicika. Yabo? Kodwa i-abuse ukuthatha isandla sakho ushaya omunye umuntu. i-abuse It's a physical abuse. Mina angikaze ngimshaye. Yena kaza zakushaya enamandla okushaya. Kunokuvusa umuntu ebusuku ngo-1 mina ngamvusa umuntu kunomuntu ongishaya every day. Ngihleze ngithi mina kuyena inkinga yami njengoba ngisho kanjalo uzokwenzeka methi uyangena negebengu endlini. Ngiyakuzwa-ke, ngiyakuzwa. Yikho ngithi mina sithanda sami umshado wenu udinga ukuthi nje ngaxolisa kuloko. kodwa aphinde wakwenza Joe, mangithi waphinde wakwenza. Ngithi mina ngaxolisa kuloko. Ungaxolisa. Yebo. Xolisake. Ukuthi mhlambe lokuthi mina ngifike ebusuku yabe impela angithi sisuke esihlele lokho sibuye ebusuku. Noma nikeza uma imali yokubiyela nifaka amakhamera kube right lapha enhlala khona. Ya. Mhlambe amakamera. Kodwa nje ubusadla imali kaPende. Ngeke Joe mina ngidinga ucwepheshe. Imali. Yasise ayisise. Usadla imali kaPende. Yebo ngizoyikhokha. Upendiwe yini kanene manje? Ngizohola phela. Phela kufanele usho kahle hayi ukuthi uvela uhambe kuthiwa uyothenga upende wena ubuye upende awusawuphethe. Njengoba lapho sesakalala endlini sayasaba ukubuya. Sorry. Ngeke ngakwenza lona. No, ayibandla. Kodwa uyamthanda unkosikazi wakho. Hayibo. My baby. Ngiyamthanda. Ngiyacela bandani ningathandani ngendlela etoxic leyokushaya i-toxic on a serious note. Ngicela ungitholele ucwepheshe and then sibone ukuthi nizoyenza kanjani. Ngizobuya soyenza i-follow up yabo mhlawumbe nje angeke ngitshela ukuthi because mesenitshela nizozenza abantu aba-right. Cela ungaphinde umbeke isandla umuntu wesilisa. Umehlisa isithunzi nakuyena yabo. Wenza into uNkulunkulu angayishonge eBhayibhelini. Uma ubona usucika kakhulu ufuna usizo ongifonele mina singazama ukuthumela lo cwepheshe noma uba ungasiza. Okunye wesise bengicela mina. Ngicela ukuthi ungisize into eyiwani. Yeah. Ungicelele nosisi. Unkosikazi wami nanku. Yes, acelwe mina kodwa manje. Yes. Ngimcela ukuthini? My love. Ngitshela ngiyacela yabo ukuhlukana. Ayiyeke. Lento le sengamana kushaye. Aphathi ngoba manje le ngane ey'ntathu ngikhena emva kwalokho sizoshona phi and then yayibona inkinga ezoba khona. Ziningi uhlukene. Umndeni. Ngisho ngathiwa uyahamba nazo noma ahlale la ekhaya. Kuhlale la ekhaya mina ngihambe. Ngiyapha. Hayi ngoba ngifebile. Awenza lutho wrong. Uyaphuza. Manje somtholela into okhipha utshwala singamtsheli lezo simthelele lapho. Ningayifaki lento lapha nifaka yini amafutha engwenye izinto ezongibulala ngekufe sifuna ukutshwala ngoba indoda e-right. Babe right. Ngiyanibona nifanelene futhi ni right. Mina I can tell ukuthi banganje utshwala kuphela nje into esibanga maselungise leyo nto nje. Naye uzobulungisa utshwala nawe ulungisa isandla. Yebo yangeke ngiphinde akukho rest kwakona nje ukuthi ngikhuluma into kanjalo amahlone kuhle ngempela. Futhi usehlumile ngoba naye umuntu ongathandi vele ukukhuluma. Yebo. Ngiyabonga kakhulu umndeni wanene bafethu mengahlala lo mndeni inqawo sesazohlala thina after i-show. Ngaze kuphela i-hour bese ngiyaxoxa emsebenzini. Asenzeni kanje bafethu. Mina ngizophinda ngiqhubeke ngihlale nani sibone ukuthi nisiza kanjani. Ocwepheshe 100% nizobathola. But bayangichaza ngiyabathanda because I feel ukuthi banothando. Bengitshela nje bazovusa lesa silwane sekumina ukuthi nje into eronke but ngiyabona khona uthando longa-understandeni sebeze ba-creator a toxic space emndenini of which akufunakali lokho. Mina-ke let me love and leave you bafethu siphinde sibonane on our next episode. Make sure you do the right thing by subscribing, like, comment, share. Sahamba nomndeni wami engothandayo. It's the Black Life TV.